Ukuthi ngiyashumayela ngalo, ngiyoba ngiyajula. Ayisengcono ijulekele. Nikezeni izandla kusafana. Ya, ngangithabatha amashethi amathathu kushintsha ngoba ngiyajula. Right. Copy the right things. It is right to ask if you don't know. Teach us to pray. Ake sizwe ukuthi uthini ke bese ngiqala phansi. 5 minutes. Yes. Wayesethi kubo, nxa nikhuleka anothi. Nxa nikhuleka anothi, you must say, utter, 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 utter the words. Yes. Baba wethu osezulwini. That's it. Now uma ngizolobola. Kusho bani dadewethu? Sibonga. Bani? Obani ushobeke? Obani? Osithathu obani futhi? Ompakazini. Cha, osisho ntombazane, usithathu ompakazini. Awu nayo indoda hayi esengaprofetha. Awu nayo insizwa sifika. Ifika kuphi koshobeke ithi. Mayifika nje ithumela abantu njani? Ya, madoda ahloniphekile. Akayi nje afika ngqonqo siqonqonqo sesingenile sizocela ubani kama unoxolo shobe mama sima lapha ngaphandle sifaka amabhashi ethu ya sithi shobeke sithathu bangasitha sesifikile thina siyazi ukuthi ninebhalele ekhaya siyabonga kakhulu boshobode sicela ukungena ngaphakathi kwamasango sizokhuluma indaba ezinhle. Ntombazana, ntombazana, ya Baba wethu osezulwini. Hey, ngikusho lokho nginezinto mampungose ezidlayo ngaphakathi ngifuna ukukhuluma kodwa I must acknowledge before I enter the throne room I must give praise because praise raises the ego of the person. Uthinta mina-ke lo ngoba abakangema mntanami hayi bangithe kahle hayi-ke nemvu lami lokho sizoba lula kusengithintile. That's how we approach the throne room of God. We praise him sithi Baba Dala wezulu nomhlaba wena osemazulwini izulu alikhulu ukuba lingamukela wena wena ohlala phezu kwamazulu wena osemhlabeni ngomoya kimina wena ojulile phansi komhlaba uyangena wena Baba wethu osezulwini. I acknowledge you. It was not a prescription ukuthi uma ukhuleka baze bathi the Lord's Prayer funa ukhuleke kanjani. Abanye baze bathi sebeqedile ukukhuleka bese asisho ubaba wethu osezulwini. That was a guide. The first stanza, you acknowledge God, you surrender yourself, you forget about what is going on in your life. Amen. You praise, you raise the altar. Hallelujah. Amen. Qhubeka mama. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Let your name be honored. Wasuthinta igama likaNkulunkulu. You are touching his character. Ungakwenza konke kodwa igama likaNkulunkulu ungalikhulumi kabi. That is the character of God, who he is. You are honoring. After usumthophile ukuthi baba I acknowledge you. There is a relationship between me because I call you father. There's a relationship. If bingekho bezothi nje, oh, El Elyon. God Almighty is what it means. Abanye bathi Jesu. There's no honor in saying that. The honor is to say a name and his title. Lord Jesus. Nkosi Jesu. The moment uthi Jesu, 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 it's simple. There are many Jesus, especially in the South American area. Qhubeka. Verse number 2. Yebo. Mawufike umbuso wakho. Right. Mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Sime lapho. Mawufike uyakhuleka. First you praise God. You are raising the altar. You are bringing that relationship yakho njengomntwana yena njengobaba and you are saying, God, there's none like you. You live in the high places of glorified nature. And I honor your name because you said in your name we should do this because that name is powerful, Lord. Then let your kingdom come. But how can it come? Because you already told us. Umbuso waNkulunkulu ukini. The kingdom of God is within you and in your midst around you. So why mangikhuleka ukuthi umbuso kaNkulunkulu mawuze? Khumbula ukuthi bayengakanyukele ezulwini esafundisa abafundi bakhe. Ethi baba.